Sanibona bafethu, ngibingelele enhla nasezansi bafethu. UMroza lo, cha, ngithi anginenzela ama-single noma iy'ngoma ezimbili ezikhuluma ngomculo okhona njengamanje. Ngokwami bengithanda ukwenza i-single, kodwa kwase ngibuka ukuthi mhlawumbe ngenze nenele, ngase ngizama ukuthi-ke nginenzele mhlampe-ke iy'ngoma zibe mbili, esihloko sithi "Ngiyomnqamula Ngezandla", bese kuba ingoma futhi yesibili ethi ena "Hello Hello". Bafethu, uRodesha lo, ngiyabonga ngane zakwethu.